nje kwakho uqede Mana ungene ku baby mana. uyongena kwami ngifile wena njengoba ungidelela nje uyongena kwami ngifile Ma yehlisa umoya nawe phela ma. uzobona Yehlisa umoya phela ma. uzobona Bafo wrong now ma yehlisa umoya. Kodwa nje kumele mina nawe uku-understand ukuthi uThembi ngiyamthanda. uthando lokunuka yini Siphamani Cha kulona lokunuka ma. uthando lokunuka lo Akulona lokunuka. ukhuluma kanjani ukhuluma nami Ngixolisa ma kodwa kulona uthando lokunuka. awufisa ukuyibona wena uzela ukuthi unengane nalomuntu wakho ombizile la uzongitsho ukuthi wena ubaba unengane wena ma ufuna ukuba ikhehla nje lizodlala lesisalukazi esigugeni ngiyazithoba ku kodwa ma lokho kushoyo ku-wrong mina ngiyadinga ukuthi ngibe nabezukulwane yebo kuyophendula ukuyihlothuneni uma ngakubona uhlala nalesisalukazi ushada lesisalukazi esigugeni uwarifu ngiyamthanda uwarifu lezoyibusisa ubaba osinikeza zona azikho lezoyibusisa enjalo azikho lezoyibusisa hayi ma kodwa bafo iyona wena uplane lento noma shada nobani No, angiyiplananga. shada nobani awunawo awuyiplana Angiyiplananga. kodwa manje inkulumo zakho nawe zakhombisa Bafo, ukuthi mina ongathi ngizama usayida noma ukuthi angithi la solungisa. okay lungisa ke bafo ngoba ngathi lo mlilo usufake upetrol Hayi into zami lezo. no Khuleka ke. bafo sizolungisa la ngiyahamba mina uhamba Uhambo uyaphi yaphi Siphamani singalungiseli? yimina engikucelile Uhambo yaphi? uzohamba mase kusho mina ukuthi uyahamba ngiyangadla mama uyohamba mase kusho mina awusakuyadelela Welcome to you and you umbukeli wohlelo silungisa umjolo olithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As per usual, the name is Dlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once you see me in your screen laptop or ifoni yakho uyazi ukuthi suke sesizotheklisha ama-issues amaningi ahlukahlukene athinta imjolo. Uyazi ukuthi izintathu kuphela izinto that I am asking to you whenever we are starting this episode of the show Umjolo Show noma silungisa umjolo on this particular channel Umjolo Show ukuthi-ke usubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho ngaphezu kwaloko kakwazi ukuthi ujoin as a member lokho kuyakulekelela ukuthi ukwazi ukuthola iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazithola otherwise kunama-member noma kunama-benefits okwazi ukuthi wathole ngokuba nje i-member of this channel nangu thanks la eceleni pressa phela lapha ukwazi ukulekelela thina ngokuncane ungakwazi ukuthi usisize ngako ukuze sikwazi ukuthi sikhulise i-channel yethu ihambe iye phambili ngabona iy'nkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu angakwenza email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com owenze njalo ukwazi ba mhlawumbe kuma-episode alandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sazi kabanzi indaba yakho and sifake indaba yakho usawuda ake sihambe siyobona namhlanje ukuthi siphethe indaba kabani ithini yona nanokuthi siyilungisa kanjani awungiphelezeleke sibabona. Sanibona, igama lami nguNtomfuthi wakwaShange. Ngibhalele kule show ngoba ngizocela usizo ngendodana yami uSiphamandla othandana nesalukazi esidala. Manje ngize la ukuthi ningisize ukuxazulula leyo nkinga phakathi kwami nendodana yami. Siphinde sikubingelele embukeli wohlelo silungisa umjolo yalazi udaba wasahlala kanje suke sesizotheklisha zonke indaba ezithinta imjolo eminingi yahlukahlukene in and around the world kakhulukazi la eNingizimu Afrika noma ngithi nje kwaZulu la sikhona njengoba ama-episode wethu amaningi siwashutha khona la kwi-province yaKwaZulu Natal. Ngibonile ukuthi abantu abaningi bayasibiza nakwamanye ama-province ukuthi sisondele size kubona siyanithembisa noma kanjani kancane kancane siyasondela njengenjwayelo yalazi-ke uhlelo lethu ithi silixhaselwe ngabakwa-EasyBet ingako njalo uma yabe siliqala kubalulekile usikukhumbuze ukuthi-ke downloada phela leyo app yakwa-EasyBet ungayidownloada kwi-Android yakho ungayidownloada futhi nakwi-iPhone yakho uma usuyidownloadile register mase uyabhetha ekurejisteni kwakho usebenzisa ikhodi ebizwa ngokuthi umjolo that is UMJOLO I'm sure leyo khodi sonke sesiyayicula njengamanje ngokwenza njalo-ke uthola u-15% weekly cashback uthola u-50 rand sign-up bonus uphinde futhi uthole 150% first deposit match kanti uma ngabe usilandele ey'nkundleni zokuxhumana kuma-pages wethu ekakhulukazi on Facebook umjolo sinale i-page uyakwazi futhi ukubona ukuthi sinako ukuthi sibuye sikuthi nje fahla nge-voucher ukwazi na ukuthi uyayibhejela ukwazi ba mhlawumbe ungabamba amamiliyoni mhlawumbe ungabamba lelo 1000 ucoshacosha izinto ey'ncane ey'shoda endlini noma ubonayo ukuthi wena uyazidinga asikho-ke lapho la sikhona yila asikhulekanga kade singene kubalulekile ukuthi njengamanje ngoba sesingenile asivele sikhuleke sigebise amakhanda phansi sisho sonke kanye kanye uNkulunkulu kaMatifane ngihawukele mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe emjolweni kuvuleke
celeni kwami ukhona uBafa enginaye njengamanje sokhuluma naye just ukwazi kabanzi nje ukuthi kungane la kwishow nanokuthi-ke njengoba la yini esizoyilungisa siyilungisa kanjani. Kuningi kozokuthola, kuningi ozokufunda, kodwa ngaphezu kwakho konke uyazi ukuthi kumele siwufake usawoti esilondeni siyawufaka, kodwa sivele siwushutheke nje sibheke isimo ukuthi sihamba kanjani. Mesibona ithuba siyangena. Mfowethu kuhamba kanjani? Grand kuhamba kahle. Hayi mfethu ngiyaphila. Sure. Ungizwile mfethu ngiyi-introduce. Hayi Umatifana wabantu lo mfethu. Ubani uBafa? Hayi lona uSiphamandla kaShaka. Siphamandla Shange. Yeah. Mfowethu ngiyajabula ukuthi mengabe nje sikubiza ukuthi uyadingeka la kwishow ungahesitate mfowethu uze la kuthini uzokhuluma nathi. Hayi kujabula mina mfethu, kujabula mina. Nazo-ke Baba. Usebudlelwaneni mfethu? Definitely. Uyalizwa igama le-show silungisa umjolo. Yeah. Okusho ukuthi nawe njengobula mhlambe khona izinto ezincane kumele uyilungise emjolweni wakho. Okay. Yeah. Asiqale mfethu ngomjolo wakho. Ukanjani mfethu umjolo wakho? Uma ungangichazela nje mina umuntu ongawazi. Hayi engakusho nje emjolweni wami yonke into i-right. Mangisho ukuthi yonke into i-right noma zingaba khona phela inkinga ngoba awukho umjolo ongenazo inkinga. Kodwa khona hayi lo wami nje ziyafika ziphinde futhi zihambe azizinzanga kakhulu. Ngale ndlela ukuthi ngaze mhlambe ngimangele nami nje ngizibona ngilana okusho khona ukuthi hayi okungilethela akona ukuthi umjolo wami unenkinga kusho ukuthi ngizokucathuluza nje bafuthi ukuthi kumele wenze kanjani emjolweni wakho ukuze uhlezi u-right. Okay. Lentokazi mfethu enenhlanhla kangaka yokuthi uyithande uyinakekele. Singakanani isikhathi nindawonye? Ngathi 2 years. 2 years. Yeah, sesizohlanganisela 2 years ngoba engakusho nje u2 years ugcwale kule nyanga ephelile. Sesingasho nje ukuthi sesino 2 years nenyanga eyodwa mase sibala nale. Yeah. How is she mfethu? I-personality yakhe umuntu kanjani? Okay, ngizomchaza njengoba mina ngimthanda. Muhle kimi. Futhi ke u-right. Personality yakhe iyona engiyithandayo ke kakhulu. Iyona engiyithandayo kakhulu ngoba ukhalimi u-right uyalalela futhi. Yeah. Okay. Mfethu ngiyazi ukuthi njengoba sihlangene la ahlanganiswa nguyena. Kepha sihlanganiswe umzali wakho uqobo umama uzala wena. Okay. Okuyena udecide ukuthi ake uze wena nomakoti. Okay. Nizokhuluma naye khona izinto afuna nizilungise yende mhlawumbe ongitshela ngobudlelwane bamama nomakoti noma nje ukuthi mabe behlangana mhlawumbe how was the relationship between bona boba u2? Yeah khona engakusho ngamiyise ekhaya. Ngamiyise ekhaya kuma ukuthi eyombona ngoba phela kukhulekile manje ngeke ngizothi hayi mama nginayo umuntu engihlekisana naye kodwa ngibe ngilokho ngimbeke emakhoneni yabo ukuthi lokho akubukeki ubumdala. Ngamiyisa kuma engakusho awazange acomplain ngalutho ngayo. Yeah. Yabo akazange acomplain ngalutho babejabule nje bobabili bendawonye waphinde futhi wahamba ejabule wangacomplaina futhi nakumina ngesikhathi ngisele naye. Njengoba nje sikhuluma manje angichazanga lekuthenini ngihlala naye kwamanje ngamuva kumama ngathi kuma athi ngimvakashele kancane so ke hayi uma wavuma ukuthi hayi ngamvakashela wangaba nankinga nalokho engicabanga ngoba naku kuyena yena obhalele loluhlelo ekuthenini size la kusho ukuthi uzokutshela ekuthenini ingane yami phela ihappy lapha ekhona. Oh okay. So njengamanje wena uhlala yeah ngisho njalo ufudumele nje. Awu ke umnandi emafutheni ba. Hayi no kulungile mfethu ake sizwe ukuthi ke umama ufuna ukuthini kuwena uzoba khona nopartner wakho boba u2 but soqala nje sizwe ukuthi yindaba umama decide ukuthi abhalele ishow mase sizwa ukuthi indaba yenu ngabe ihamba kanjani beside that inkinga mhlambe kubudlelwane benu uthe into engekho. Yeah azikho into engekho but mengabe kwenzeka mhlambe kulo 2 years eseniba nawo esenibe nawo menibhekana nenkinga mhlambe how do you guys settle such issues? Niyahlala phansi nixoxe njengabantu abadala noma nenza kanjani? Yeah ukuhlala phansi nje sixoxe umuntu esho angakuthandi ngami nami ngisho engakuthandi ngaye especially makuya ukuthi le situation ifikile uma ifika vele kuyinto kumele sihlale phansi sixoxe ngayo sihlala phansi sixoxe ngayo siqede ngayo siqhamuke futhi nesombululo ukuthi sizoyilungisa kanjani. Okay. Yeah. I know. Yabona ke mbukeli sesikhulumile la noSiphamandla and uthi yena uready ukuthi ezwe ukuthi uma wakhe ngabe ufuna ukuthini kuyena ezwe futhi nesithandwa sakhe mase sifikile ukuthi ngabe ngempela kuzokhulunywa ngani ngoba ngokwazi kwakhe wazi ukuthi yonke into ready and bobabili labantu abeza kwishow babonana baba right lo munye wazwa accept mengabe ethe omunye sengiyahamba ke ma ngiyohlala noDali
wavuma. Kuyimanje sikhuluma nje uSiphamandla untante Mafutse ni mama ngoba isithando sakhe simphethe kahle. Uyalazi-ke ithimba lethu liyahamba njengamanje liyomlanda usisi, liyomlanda umama, limbeke la. Mase befikile siyakhuluma nabo. Angazi kusawude ngizowufakaphi, kodwa ngineshow ngizoyithola indawo la kuzoba khona nesilonda khona. Mase yabhubhudla inkeze. Ake sihambe siyobabona. Thembi sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Bafu. Sure. Uyena umuntu wakho lo? Definitely. Hayi Yeah, no. yeah. Yebo lapho. I know. Ngiyajabula ukuthi nginibone ninobabili. Sengeke ngakhuluma-ke nawe Siphamandla. Njoba ngizokhuluma nawe manje mhlawumbe ukuthi ngikubuze nje imibuzo emibala njoba ade ngenza nakuyena. Mhlawumbe umbuzo wokuqala ngakubuza nje Thembi as umuntu kaSiphamandla ukuthi mengathi umchaze mhlawumbe ungamchaza njengomuntu onjani. Ngingamchaza Sandra sami. Sabonana nje. Wangishayela ngamqoma. Waqachaza ukuthi ngimdala kunaye. Wathi ngithanda noma ngimdala. Okay. So wathi akanankinga. Wathi akanankinga ngoba umuntu omdala. Okay. Thanda mina phela i-age. Okay, so mengabe uthi umdala kunaye mhlambe nafika ekutheni nishiyana kangakanani ngokweminyaka? Safika wangibuza ngasho ukuthi ayi 12 years. 12 years. Yeah, 12 years baba. Uyazi baba. Yeah. And awunankinga. Anginankinga. Okay. Kuthiwa age is a number baba. Okay. So I mean Sandra sakhe ngitshele nje i-experience mhlawumbe yokuthandana nomuntu omncane kunawe. Hayibo. Isimanga. Ngiyela ngithinta ngayo lapha. Hayi. Kuyangijabulisa nje thinta ingane. Kahle kahle uhappy. Ngihappy. Ngihappy. Akakhuluma umuntu wami futhi ngimphakathi. Ngoba nami ngichazile bafuthi ngihappy naye yamuzwa naye uthi uhappy. So yabo happiness. I know. Ngiyajabula mewukuthi nobabili ni happy. Yeah. But ngathanda ukukhuluma nge-relationship yakho nomama Mshangi. Okuyena umuntu osenze sahlangana la namhlanje. Mohlangana noma kaSipha mhlambe yayinjani i-relationship yakho naye? Waba nokuzotha nje wasibusa njani akukhombisanga ukuthi khona i-complaint engayenza la. Hayi akasikhombisanga kanjalo. Okay, mhlambe because uSiphamandla uchazile ukuthi njengamanje usehlala nawe. Usahlangane kangaki noma kaSipha? Nagcina kuhlangana naleso sikhathi noma mhlambe nabantu abanako ukuhlangana nawe then? Hayi sahlangana ngalolu langa nje ezongikhombisa kubo. Okay. No. Ngiyabona ukuthi happiness ibhaliwe ndawo zombili, ibhaliwe ngapha, ibhaliwe ngapha. Uma kaSipha khona into afuna ukuyikhuluma nani nobabili. Yeah. Ni ready ke mhlawumbe ukuthi nimuze ufuna ukuthini kunina noma nithi hayi akeze sizwe ukuthi uthini? Hawu akeze umamezana. Siredi bafu. Sikeze Ngoba umamezana. ngishilo siredi nje noma uyamuzwa uthi uredi. Usho khona ukuthi hayi angafika uma definitely show uzokutshela ukuthi uthando lwethu lunjani. Ukuthi naye uhappy. Kamina uhappy nawe uma. Ngoba vela akazange complain ngalutho isikhathi lesibona. Themba lethi nje ukuthi shuthi nawe umama uyasijabulela. Hayi. Yabona imbukelo sihamba nje manje siyolanda umama Mshangi okuyena usingaye osibizile ukusize la. Sesitholile ukuthi uThembi umshiya ngeminyaka ewu12 uSipha and uSipha uyasho ukuthi uyimisele ngoThembi noThembi uyasho futhi ukuthi ngeke bahlukane labantu bobabili ba happy bendawonye. Ithimba lethu aliphelile amandla liyosilandela nje manje umama Mshangi limbeke la mase lifikile sobe sesizwa ukuthi kahle kahle yini inkinga yakhe ngoba phela labantu abalethe la ba happy futhi azikho inkinga ezikhona phakathi kwabo. Ungayindawo sihamba njengamanje siyolanda umama Mshangi sikhulume naye sithole ke iside lakhe le story ukuthi kungani yena eza decide ukuthi abhalele ishow yethu silungisa umjolo. Sanibonani kanjani? Mama sawubona. Yebo. Uyaphila? Ngiyaphila wena unjani? I know siyathokoza ukuthi sibe nawe namhlanje kwishow. Yebo. Njengosicelo sakho ma ucelile ukuthi sikulandele nangu Thembi nangu Sipha sibalethe la kwishow bobabili. Sibalandile-ke bafika sengikhulumile-ke mina nabo ungakabibikho wena. Mengabe ngikhuluma nabo cha yonke into ihamba kahle phakathi kwabo bahappy and bayakuveza nanokuthi ubudlelwane bakho nobabo buhamba kahle kakhulu.
So njengamanje we're looking forward ukuzwa ukuthi yini osizela nayo nanokuthi mhlambe yini ongathanda ukuthi siyilungise when it comes to ubudlelwane ngoba le show le njengoba negama ulizwa silungisa umjolo. I'm sure nawe uthema uyibuka kwamanye ama-episode adlule noma uyibhalelwa wabona ukuthi mhlambe khona into efanele ukulungiswa kulo budlelwane. Yeah. Unjani umakoti wakwami? Ngiyaphila ma. Yaphila Siphamandla? Ngiyaphila ma ngiyaphila. Siphamandla, ngibhalele kule show. Yebo. Ngendaba yokuthi ngifuna silungise ubudlelwane bethu. Yebo. Angiyithandi indaba yakho eyokuthi ujole nesigogwane esidala kangaka sesalukazi. Wagcina usuzuphuma ekhaya uhamba uyohlala nalogogo ngoba enemali eneyimoto. Hawu ma, usho ukuthi bengeke nje mhlambe sixoxe ekhaya lento kunokuthi ungizise la kuma TV. Bese uyixoxa kanjani? Bese uyixoxa ukuphi Siphamandla? Kodwa ma wena wawubonakala njengomuntu ojabulile nje ngesikhathi ngimlethe ekhaya egcekeni. Angikaze ngijabule Siphamandla. Ukusho ukuthi sonke lesikhathi mama wawupretenda. Angikaze ngijabule ngafana nje nomuntu oshawe izulu nje ungilethela nje noma ngihamba ke mangithi ngiyohlala naye wavuma athi ayihamba mntanami kodwa namhlanje uzutshela ukuthi awujabule. Mina yokuthi uhambe uyohlala nesalukazi. Kodwa ngiyamthanda ma utheni. Uyamthanda utheni? Yini yona le? Yabona njengoba masihlala kanye nje sengize ngiqongelele namasenti ukuthi ma kuphela lo nyaka lo ma ngicela ma kuphela lo nyaka ma siye kubo siyovela. Ayikho leyo nto. Ngitshela umalume siyovela. Phezulu kwethuna lami ngifile. Hawu ma. Into engeke yenze. Ma ngiyacela ukuthi kungene enhlizweni yakho because ma ubone ukuthi ngiyamthanda utheni. Wethembi. Yebo. Yini lo wayifaka ingane yami? Hawu. Siphamandla akafanga lutho ma akangifanga lutho ma uThembi akanacala kule nto. Wesiphamandla. Ngiyamthanda mina siyathandana. Yebo ma. Angalibeki ulibeke. Yebo ma. Ngithi angikufuni empilweni yalomfazi. Hawu ma. Angikufuni empilweni yalesisalukazi esidala. Cha ma ungakhulumi kanjalo. Isalukazi lesi. Lo muntu mangithandana naye wena ubiza ngesalukazi. 12 years isalukazi esidala lesi. Ma u12 years akulutho u12 years inamba nje ma. Into nje engayindawo lesiphamandla lo muntu ngeke azazale ngisho ingane. Wangishela ma. Isalukazi leso okushela ukunuka yini? Wakushela ukunuka yini baby? Baby ngiyamnika. Baby one. Wezwa nje ngiyamnika. Ungakhulumi wena kanjalo nami. Ngiyakhuluma nami kanjalo. Unesibindi isalukazi ndini. Esokwazi ukuvula amathanga uvule umfana olingana nengane yakho. Ingane besingenza kahle. Ye wena. Ingane uyangibona nje noma ungiboni. Singaphikisana ma ngicela ehlisa umoya. Ma ngicela ehlisa umoya. Wesiphamandla. Angizele lo nondindwa la. Ngizele wena. Ngifuna ukuthi wena ubuyele ekhaya ushiye lesisalukazi. Angikhathali ukuthi sakudlisana. Okay ma. Engathi usuyoqala ke ma. Usubiza ngonondindwa. Ngicela uvale. Ngicela nje wena uvale umlomo wakho. Shuthi kuphunyukile akubiza ngomndeni. Ungasheshe nje uyivule ngoba izokoma uyezwa. Ma ngicela ehlisa umoya ma ngichaze. Ngehlisa umoya. Okay ma ngizobuya ekhaya. Ngehlisa umoya. Ngizobuya ekhaya. Uzobuya uzokwenzani? Ngizobuya ekhaya. Wesiphamandla. Sizoxoxa ngalento. Ma asixoxe ngalento. Siyayiqeda lento namhlanje la. Singayiqeda ngokuthi ma siyayiqeda namhlanje ukuthi mina noThembi siyathandana. Ubuye ekhaya niyahlukana wena nalesakade. Ufuna izintanga zakho Siphamandla ezisazozala izingane. Phela ma uthando aluyi ngontanga. Liya umuntu makuya ukuthi uyamthanda ingane elingana nawe. Ungangitsheli nje ngesikhathi. Kenze njani ke ma? Miyeke phansi ahamba yena. Bafu yakwazi ukuthi ma bekade ebizele usibizela ngokuthi uzokhuluma lento le. Yazi bengingazi mfethu kodwa mengabe befika bobawu2 ungakangichazeli futhi nethimba lethu lingakashitsheli ukuthi kodwa mina bafanga ngithi ngichazelile iside lami wakuchazela ubilalele namfowethu befika bobabili ngingakachazela ukuthi uyena muphi umama uyena muphi umuntu wakho ukusho ukuthi wena bafuna awuboni ukuthi bengitshela ukuthi mhlambe uvumelana noma wena ukuthi ngilalele ulalela ulingana noma ngicela ma yimina engikubizela wena ozizele ngicela ulalele uyiphathe kahle ukhulisanga ngalendlela into engiyishoyo bafo ukuthi bathe meyabe befika uma wakho nesithandwa sakho mina ngokwami bengiyitshela ukuthi mhlambe uma wakho uphelezele mhlambe kodwa bafela abantu abaningani ubabona lapho futhi ufike kuqala lo muntu wambona ehlala laphana wazichaza ukuthi ubhebe wami wena wayi manje uzongitshela ukuthi lo ulingana noloku uyabona ukuthi isalukala sigugile uqonda ungitshela ukuthi wena mama kuyangithi
Kodwa siyeke lento baby. Okay. Uthi Ma, baby ma. kubani? Uthi baby kubani wena? Okay. Uthi baby kubani? Uthi baby kubani? Kodwa bafu wrong nawe bafu. Wrong bafu. Uzothi girlfriend yami lingana noma. Wesiphamandla. Uqonda ukuthi ukuthi wena uma uthi uma ngoba lo muntu mina ngimshiya ngo12 years. Uqonda ukuthi wena mina noma ungishiya ngo12 years. Lesalukazi sikudlisile wena. Ma kusonisalukazi lesi. Okay ma ngicela uthule kancane. Siphamandla mfethu. Mina nawe mhlambe noma singalingani ncamncam kodwa mhlambe sicishe silingane. Kodwa kumele sihloniphane phela kwendawo mfethu. Ngizokubuza umbuzo ube wodwa mfethu. Mawucabanga mina. Yini engingayenza uma wakho? Yini ungayenza uma? Mina Angazi. ngingathandana noma wakho. Ufuna uma nawe? Ngiyakubuza. Ufuna uma wena? Ngizomenzani uma wakho? Ufuna uma? Mama. Uwazolinganisa ngoma? Wesiphamandla. Ungalinganisi ngomunye umuntu uzolinganisa ngoma. Wena mawucabanga umfana kaThembu uthini? Kanti wena usesayidini yaba vele. Akanazi uThembu ingane. Ugadla noma wena? Ngiyakubuza. Usesayidini yama ugadla noma uThemba kanazo ningane. Una uthi uThemba kanazo. Yini ningane. yini yenzile la? Yini lengiyenzile? Mamhlanje ngicela uhlale phansi sizama ukulungisa. Thula silale uma wami njalo. So unalo lonke ilungelo lokucaswa kodwa akanalo ilungelo lokubiza ngesigogwana. Isigogwana vele. Ma Isigogwana vele. Isalukazi. Ma sizolungisa noma sizobhidliza noma sizoqabana. Ulungisani? Sibhidliza lento ngoba vele ayikho Siphamandla. Sure baba. Ikhona Ikhona lento ma. Asikhulume. Lento ma ikhona. Ayikho. Ikhona. Ngizongena nje kwakho uqede. Mana Ungene ku. baby mana. Uyongena kwami ngifile wena. Njengoba ungidelela nje uyongena kwami ngifile. Ma yehlisa umoya nawe phela ma. Uzobona. Yehlisa umoya phela ma. Uzobona. Bafo wrong nawe ma yehlisa umoya. Kodwa nje kumele mina nawe uku-understand ukuthi uThembi ngiyamthanda. Uthando lokunuka yini Siphamandla? Cha kulona lokunuka ma. Uthando lokunuka lokho. Akulona lokunuka. Ukhuluma kanjani uma ukhuluma nami? Ngixolisa ma kodwa kulona uthando lokunuka. Awufisi ukuyibona wena uzela ukuthi unengane. nalo muntu wakho ombizile la uzongitshela ukuthi wena ubaba unengane wena. Ma Ufuna ukuba ikhehla nje lizodlala lesisalukazi esigugeni. ngiyazithoba kuwo. Kodwa ma lokho kushoyo ku-wrong. Mina ngiyadinga ukuthi ngibe nabezukulwane. Yebo. Kuyophendula kuyihlethuneni. Uma ngakubona uhlala nalesisalukazi ushada lesisalukazi esigugeni. What if ngiyamthanda? What if lezo yibusisa ubaba osinikeza zona ezulwini? Azikho lezo yibusisa enjalo. Azikho lezo yibusisa. Hayi ma. Kodwa bafo iyona wena uplane lento noma Shada nobani wena? No, angiyiplananga. Shada nobani? Angiyiplananga. Awunawo amahloni. Angiyiplananga. Kodwa manje inkulumo zakho nawe zakhombisa Bafo mina ngizama ukuthi silungi angithi la solungisa. Okay. Lungisa ke bafo ngoba ngathi lo mlilo usufake upetrol. Hayi into zami lezo. No. Khuleka ke. Bafo sizolungisa la ngiyahamba mina. Uhamba Uhambo uyaphi yaphi Siphamandla? singalungisile? Yimina engikucelile. Uhamba uyaphi? Uzohamba mase kusho mina ukuthi uyahamba. Ngiyangadla mama. Uyohamba mase kusho mina. Awusekuyadelela Siphamandla. Ngiyaxolisa. Uyadelela, Kweside lakho manje ngiyaxolisa. Uyadelela. Nanga umuntu odelelayo. Wena Kodwa odelelayo futhi nanga lana. umuntu mama osiqhathayo. Lo seduze kwakho akadeleli. Okay ma. Isigogwana sani sona Asimbeke lo. Sathapha mfethu sibini sokuthi Uye lo wenza ukuthi asuthi simbeke Umtholephi eceleni. vele Uye lo? lo wenza ukuthi sibe la Ma manje. umtholephi? Ngimtholephi? usathapha Wena usitholephi lesi sigogwana? Phela ma ungasho ukuthi isigogwana nawe. Isigogwana lesakho usithole kuphi? Lo muntu mangahlangana naye emoli. Ngahlangana naye emoli. Imoli yokunuka. Wena umtholephi lo? Umtholephi ngize kwishow. Njengoba maye ezongibuza ukuthi mina ngayenze njani mina Ngize makuya ukuthi kwishow yena nawe. ngizokulungisa ngoba ukudlisile kwalento ukuthi umuve endlini uyohlala kwakhe udlisiwe Hayi wena. lona idliso ma. Udlisiwe udlise ngephenti lakhe lo. Ma. Salukazi esidala lesi. Mhlawumbe safelwa indoda nje wazela. hayi phambi kwethu ningashwayeli nje kahle. Naba abantu. Wesiphamandla. Wesiphamandla. Hey. Uyadelela wena. Lutho ma. Uyadelela Siphamandla. Ngiyakushiya-ke baby. Okay, ube right. Yona Yes, lento na- la kayenza ukudelela ukhombisa ukudelela. Bafo. Kodwa usafuna ukuzogana kwami Kodwa unjani? bafo. Ngicela uhlale phansi. Kodwa, Ngicela ma. uhlale phansi. Kodwa ma. Sungazi ukuthi isigogwana ku-TV ma. Uba nothi siqedile noThembi njengoba umhambisa. Hayi sesiqeda ayisheke venta ufuna naye akhulume kakhulume kuma Sizolungisa kabi. lana mfethu. Mhlambe ke uma ngabe uyashintsha umqondo manje mase khulume kabi kuma yena uThembi kuzoba kanjani? Kuzoba yini ma? Uyafuna ukuthi ilunge lento noma ufuna? Ngiyafuna ma indlela yokulungisa lento ukuthi wena uaccept ukuthi uThembi Amandla ngiyamthanda. hlukana nalesisalukazi esidala. Hlukana. Akunasalukazi ngahlukana naso. Asikusalukazi futhi la ma. Uzohlukana naso Siphamandla. Cha, Baba, ma. baba. Uyabona ma ngiphumile endlini ngamane ngiphume futhi endlini ngihambe endlini. Kodwa ngeke ngihlukane So wena noThembi. uduba ikhaya ngenxa yento yomuntu omdala. Angamane ngilidube ngenxa yothando.
hayi Ukuziseni. ngiyeke nawe Wesiphamandla, futhi ngicela ubuye ey'ngqondweni awukwazi zakho, ukuhamba, ngoba Mfethu, ngiyakubona sisakhuluma. ukuthi udlisiwe ma ngempela. right mina Uncamela Baba. ukulalela lesa sigogwana ukudlula mina oh wena ngiyinyoka ma ungamela ngikuzala. ukuthi umena le ndoda le Wena ningitshela ukuthi uncamela mina ukuluza umuntu engithandana naye ngiyinyoka isigogwana ngikuzala. kodwa ma Ngendaba yesigogwana ungazi ukuthi lesiyana. ma ungasho ukuthi isigogwana ma Isigogwana. ma kusona isigogwana Yini yona leya nto? bafo 12 years bafo 1 2 nawe Yini leya nto? ngikuthembile bafo mhlawumbe bengithi uzoshayida nami phela uyalwa bafo uyalwa unawo umuntu osifazane ohlekisana naye nginaye ndake Ngidala noma kudala mncane? nami uyangijaja wena ukuthi mina ngithandana nomuntu omdala bathi kunami ngiyakujaja Mfethu awungijaji futhi uyangijaja ngoba Mfethu umdala kakhulu bafo awufuni ukuba nezingane empilweni yakho ngiyafuna usazozithola izingane kuThembi ayi mfethu ziningi indlela zokuthola ingane ungayi-adopt ingane uma kuya ukuthi mina akakwazi ngisho Uzoziyo igazi wenza lezo zinto nje lakho, igazi Siphamandla lakho ngoba kwenze lakashane. njani? ma Yini yona lo nto o-adopt? uthando O-adopta abani bona Uthando labo? lwami. adopt ukuthatha Esibindi ingane maye mfethu. ngenabazali uzokhulisa yazi wena Uzoyenzani? Mfethu wena iyodwa into esele uma wakho awumhaleli uma wakho sizoyikhulisa maye bendala ibe right Uyazi ungibulala ngiphila. ungasayibiza leyo ngane Ungibulele ngomzulu ngiphila ma Siphamandla. lutho ma kodwa ma Ungibulele ngiphila okay ma Siphamandla. okay ma ngiyazithoba kuwo kodwa ma ngicela ukuthi uvume ukuthi mina ngithandane noThembi Ngeke ngiyivume le Unyaka nto. ozayo, Avuma kanjani siyobe uthandane nomzali ngifile. wakho? awuthule bafo umzali buka Yoyi, yazi vuma mina Sihambe ngifile. siyomkhokhela. kahle kahle yabo Ngeke. mina ngikutshela ivari-ke ntsha yami bathe mebefika labantu boba u2 bengibone ngazi ukuthi mhlawumbe intombi yakhe ile nizohlekisa uma ngami wakho lo nizohlekisa ngami ma Asihlekisi ngawe. ahle ngisho okay ma iqiniso uyakuvuma lokho akushoyo Yebo ngiyakuvuma. wena futhi umdala ma. lwami kodwa mama Awumboni wena ukuthi mdala lo wamuntu? Mfethu, Awunawo amahloni. cha Inhlonipho yayaphi Siphamandla? Webaba. cha wena ma ngiyakuhlonipha kodwa Mina nawe ngicela ukuthi ungihloniphe uhloniphe mina. iy'nqumo zami phela awungihloniphi Lo mina muntu Mfethu. Mina oze ngiyakutshela kuye. njengontanga wakho Bafu, ngizokuhlonipha Mfethu, kwaze ngisho lapho. kudala Mfethu mina ngiyakwazi kusula manje uzokhuluma nami angani Oh, he. mina Mfethu ngazi ukuthi umuntu kwi-relationship kumele kube umuntu wesilisa omdala omdala. umuntu wesifazane abe mncane uma kwenzeka abe okwakudala mdala, lokho-ke okwakudala namanje, bafa abantu abakade benza leyo nto kulungile. leyo Mdla. Mfethu noma ngithi umuntu uba mdala Siphamandla. akangabi mdala ngo-12 years kunawe unani 12 years Hayi bo Boniseka, Mfethu Siphamandla, uba yini le nto A- lomfazi akuvuma akudlisela ukuthi mina yona? Le nto noThembi ekuvala sithanda amehlo uguqula omunye mntana kweyimali. yini? uyangigoqela phela ngumuntu wesilisa mina ebafu noma ngathiwa mdala kanjani mina Usazomguqela uma wakho yebo ngamaphi uzomguqela amadoda? uyakwazi nje ukuguqela mina uzohlula yini uguqela uma uguqa menenzani uguqa uma ngilethela ukudla Ubulewe. uyabona njengoba ngihlala naye nje Ufile nje ezinye uhamba. izinto engimfaka zona lezi ekhanda ukuthi uma kuya ukuthi ngilethele ukudla kumele aguqe Eh, kumele futhi uma unesibindi, inikeza kweli. uma ukudla aguqe so kahle ya nginesibindi kumele ngibe nesibindi ngindoda nje ma Yindlela engikukhulisa ngayo le. akuyona ma kodwa uthando engilificile phambili ungikhulisa lungilidele ekuthenini ngithandane nomuntu omdala kunami Mfethu bafu ngiyabona Mfethu yabo elomuntu okushiya ngonyaka owodwa Yeah, noma emibili yeah. noma mhlambe u5 Yeah. asithi-ke mhlambe maximum u5 Ehe. ungakwazi Mfethu ukulehlisa ya elomuntu okushiya ilipho ngonyaka ongeke uzukwazi oyi-12 ukulethela ungakwazi ukuzehlisela nawe ku-12 mhlawumbe ungasho ukuthi ungishiya ngo-6 years uzehlisele wena yabo ukuze nawe mhlawumbe kodwa ma ngiyakucela ma Ma ukuthi nje uyimisele ngokushada uThembi, ngizimisele ma mina ngigeza izandla kuwe cha Siphamandla. ngeke uzokwazi Njengengane ma yami. ukuza kwami la mhlawumbe bengicabanga ukuthi uzosinikeza iy'busiso ukuthi Iy'busiso, mntanami kuyo yonke into iy'busiso. engizoyenza nalo Mfethu. muntu Ngeke ukuthi ungibulele ngiphila ulindele iy'busiso ey'qhamuka kumina. Ngisho ubaba wakho ethuneni uyaphenduka kumanje. akaphenduki Uyaphenduka ngoba akawazi akakaze wabona amahlazo Mfethu, afana nala. yazini Mfethu. uzongibusa ngabantu no ngiyahamba ima ngikubuze Mfethu Ngiyahamba. Wenzani ima Siphamandla? ngiyahamba Uyaphi? ngiyahamba Sesiqedile ukukhuluma Ya. kanjalo. ngiyahamba hayi ngizamile ma uyabo indodana yakho ukuthi ayizwa mshini ifuna nje isigogwana sayo la angazi noma mhlambe wena kumele u-accept ukuthi bayathandana noma cause yabo akafuni kwenza lutho ngoba nendaba yokuphalaza umzwela uthi angeke ayenze Hayi ngiyalibonga usizo engilithole kunina. Ngiyabonga ngesikhathi senu. Kodwa ngeke ngiyeke nje kanjalo. Umntanami ngimbone eyoweleweni ngeke ngikwazi. Ngizozama nje ukuthi ngiphinde ngihlale phansi naye ngibonisane naye, ngimse kubantu bamphalazise bamkhiphe lento lesisalukazi emdlise sona. Uzobuya uSiphamandla abuyele engqondweni zakhe abuye azohlala ekhaya. hayi no kulungile ma siyakuzwa sikufisela inhlanhla nathi sisho mhlambe sizoloke si-check isimo sakho ukuthi sihamba kanjani bayahlukana yini noma baqhubeka bayathandana because kumele sibone i-progress ukuthi ihamba kanjani Ngiyabonga kakhulu ngosizo lwenu nangesikhathi senu. Inkosi inibusise. hayi kunzima njengoba ubona nje mbukeli uma kaSiphamandla inhloso yakhe enkulu nekuyiyona into enze wabhalela ishow ubefuna ukuthi ingane yakhe ihlukane udadewabo lo ngokubuka kwami balingana noma bashayana kancane
kodwa-ke uSiphamandla ukhetha ukumenza intombi, ukhetha ukumenza isithandwa sakhe and wama njengoba nalo lima uma bendawonye wathi hayi no abahlukani bayama bazothandana. So mhlawumbe uma ubona engazuthi khona la sigeje khona noma mhlawumbe khona la indlela kade singalungisa ngayo, ungabhala kuma-comment, siwafunda ama-comment then mase siyabona ukuthi-ke siyitheklisha kanjani i-issue le bhekene noma kaSiphamandla noSiphamandla uqobo naye uThembi oshilo wathi uphethwe kamnandi, wenziwa kamnandi and stuff. Uma ukuthi nawe uyafisa ukuyibona ulanga elinye ilanga lulakho longakwenza, thumela i-email address njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke ukuthi-ke umjolo show usebenzisana ngokubambisana nenkampani iSiyeza Media. Uma ukuthi-ke unemicimbi edinga ukushuthwa, ikhamera yonke leyo nto, ama-live screening, into enje ethinta ikhamera bathinte, nanka ama-details wabo la ngaphansi. And uma ukuthi udinga i-next big thing ukuthi ifike emcimbini wakho, izoba u-DJ, ngoba ngu-DJ phela mina, izoba u-MC, ama-special appearances noma i-host, lulakho longakwenza, thumela i-email address to my email address ithi dlalaMatifana@gmail.com, that is dlalaMatifana@gmail.com. Matifana wami ugcina ngo-A, not ngo-I, not ngo-E. Uma wenze kanjalo, mina nawe siyohlangana kwi-event yakho, senza loko ongibizele yona. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Sibonga kakhulu kuNkulunkulu kaMatifana ngokusihawukela nje size siyiqede le episode namhlanje ebeyishubile. Sihlangane futhi noma kanjani kwi-episode elandelayo.